Indigenous Knowledge Systems is IKS. For people that are suffering from anything that have to do with dizziness, fainting, and losing your balance, you simply kill a frog, cook it, then you drink that water. Yes, I call it a broth. Am I sure that it is tasty and delicious? No. But does it serve the purpose? Yes. Sanibonani balingane mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Senza inkondlo etholakala ekhasini lama-37 osihloko sayo sithi Impi, ibhalwe ngu-S.R.C. Shongwe, ifundeka ngalolu hlobo. Impi, ibinza lokuqala, ngamaviyo-viyo, udedangendlale wenkundla, amaviyo nezingeqiwa ntwala, amaviyo namanxebakazi, amaviyo nemikhontshwana, ibinza lesibili, lopha ngaphakathi gazi, uwonke uyafisa ukuyilwa, akuyona eyamanyamfokwe. Ngimino wami umkhontshwana, ngimine sami isihlangwana, seyigwaza bukhoma manje. Ibinza lesithathu, amavakambayambulula, unamuhla kubusa ukuzisola, ngokwesaba ugadla kulempi, ungebizelwe muntu kulempi, mfowethu yilwa lempi. Ibinza lesine, yiluse nesikhathi, nami ngayilwa nganqoba, yilwa imini nobusuku, noma izikhali zikusinda, ungayeki ukugadla, khohlwa imiyocu, khohlwa udumo, yilwe lempi. Iyaphela lapha inkondlo yethu, ake sichaze sicubungule sihlaziye. Isihloko sale nkondlo sithi impi. Imbongi ikhethelele igama elithi impi ukuchaza ingxabano phakathi kwamaqembu amabili noma impi ngamabutho avivile. Liyini-ke ibutho? Ibutho yizinsizwa eziqoqelwe ndawonye eqenjini elilodwa. Ibutho yiviyo. Imbongi ikhethelela gama elithi impi ukugqamisa ukungabikho kobulelesi. Sisho ngani? Sisho ngoba iqembu neqembu liyazi ukuthi kuyaliwa. Alikho iqembu elizohlaselwa noma elizohlasela elinye iqembu lingazi. Sithena uma sichaza igama elithi impi, sathi lawa ngamabutho avivile. Elinye liyaviva nelinye livive. Bese kubekwa usuku okuzoba usuku lwamanqamu. Lapho zizotholana phezulu khona. Ukuchaza ukuthi imbongi iyasazi isitha sayo. Yonke into isobala. Akukho okufihliwe. Kungafihlwa nje kuphela indlela yokulwa, kodwa lowo olwa naye uyazi ukuthi namhlanje siyalwa. Ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi in a war there is no hidden agenda. A war takes place overtly. There are no covert shenanigans. Ohlaselayo nohlaselwayo bayazi. Akekho ohlaselwa engazelele, akekho ohlaselwa ebusuku elele, njengokwenza kwabantshontshayo
abagqekezayo nabathakathayo. Ake siboneke umugqa wokuqala ufundeka ngalolu hlobo ngamaviyo. Imbongi iyikhethelela gama elithi ngamaviyo ukuchaza abantu abaningi ndawonye, ukuchaza izigaba ezakha ibutho. Sitshelwa yini ukuthi la mabutho maningi? Sitshelwa yisakhi uma kuleli gama elithi ngamaviyo. Siphinde sitshelwe ukuphindwa kwesiqu uviyo, siphindwe kabili kwathiwa viyo. Umugqa wesibili kudedangendlale wenkundla. Imbongi ikhethe igama elithi kudedangendlale ukuchaza indawo ebanzi evulekile. Kuyacaca ukuthi kungani imbongi ikhethe leli gama, yingoba la kuzokulwa abantu abaningi, izindimbane zabantu. Imbongi yakhetha igama elithi wenkundla ukuchaza indawo. Umugqa wesithathu amaviyo nezingeqiwantwala. Sesiyalazi igama elithi iviyo ukuthi lichaza ukuthini, angithi? Lichaza ibutho. Imbongi yakhetha amagama athi nezingeqiwantwala. Lesi yisimo sokukhuluma. Okwesibili, la kunegama eleqiwe. Yiliphi lelo gama? Yigama elithi ingozi. Ngizocela uthisha nabafundi ukuba kungabi nombuzo ozobuza ukuthi yiliphi igama eleqiwe, ngoba lokho kuyobe sekusho ukuthi sesikhuluma ngephepha lokuqala. Iyini-ke ingozi? Ingozi yindawo elimele emzimbeni. Ngabe lesi simo sokukhuluma esithi ingozi engeqiwantwala sichaza ukuthini? Sichaza ukuthi la kusuke kwenzeke ingozi enkulu. Alo mugqa imbongi igqamisa ukuthi njengoba la kubanjenwe ngezihluthu ngamabutho amaningi ngokweqile, abantu bayalimala, balimale kakhulu futhi ngobuningi. Umugqa wesine amaviyo namanxebakazi. Imbongi ikhethelela igama elithi namanxebakazi ukuchaza indawo noma izindawo ezivulekile emizimbeni eyahlukahlukene ngenxa yokulimala. Azise phela kule nkundla le ndawo imbongi ekhuluma ngayo kunengozi enkulu, ingozi engeqiwantwala. Abantu-ke bazoba namanxeba amakhulu ngoba isijobelelo ukazi sigqamisa ubukhulu bento egameni elithi namanxebakazi. Umugqa wesihlanu amaviyo nemikhontshwana. Imbongi ikhethe igama elithi nemikhontshwana ukuchaza isikhali sokulwa. Imbongi la kuleli gama isiyanciphisa-ke manje ngoba uwana egameni elithi nemikhontshwana ugqamisa ubuncane bento. Cabanga kwami, la imbongi igqamisa uhlobo lomkhonto. Ngicabanga ukuthi imbongi ikhuluma ngomkhonto obizwa ngokuthiwa iqwa. Iqwa umkhonto onesidunu esincane esifushane kodwa abe enokudla okubanzi. Ngiyathemba abafundi bayabona ukuthi la sithola ukuxhumana siqalo kusukela emgqeni wesithathu kuye emgqeni wesihlanu egameni elithi amaviyo.
Ake sichaze sifinqe sigoqe ibinza lokuqala. Leli binza limayelana nengxabano phakathi kwamabutho ayizindimbane ezinkulu kakhulu. Ubuningi balawo mabutho benze ukuba indawo noma inkundla yokulwela kuyona ibe yinkulu kakhulu, indlaleke ibe banzi ukuze ikwazi ukubamumatha bonke. Akudlalwa lapha, kuyaliwa. Yingakho nje imbongi ithi kunezingeqiwa ntwala, ukuchaza ukuthi abantu bayalimala futhi balimala kakhulu. Ingozi ebakhona kuleyo ndawo iba yinkulu kakhulu. Baphinde babe namanxeba okungemanxeba amancane. Yingakho imbongi ikhethe ukusebenzisa isakhi sokukhulisa ukazi egameni elithi namanxebakazi. Ngokucabanga kwami, lawo manxebakazi enziwa ukuthi balwa ngohlobo oluthize lomkhonto. Umkhonto onokudla okubanzi, umkhonto ongenza inxeba lalowo ogwaziwe libe likhulu. Ngicabanga ukuthi lapha kuliwa ngomkhonto obizwa ngokuthiwa uyiqwa, ngoba lowo mkhonto awushiyi lutho olusalayo. Ibinza lesibili, umugqa wesithathu, lopha ngaphakathi igazi. Imbongi ikhethelela gama elithi lopha ukuchaza ukuphuma kwegazi emzimbeni ngenxa yokulimala. Imbongi yakhetha igama elithi ngaphakathi ukugqamisa ukulimala kakhulu kwabantu. Igazi elophela ngaphakathi is much more dangerous, liyingozi kakhulu kunegazi elophela ngaphandle. Umugqa wesikhombisa, uwonke uyafisa ukuyilwa. Imbongi ikhethelela gama elithi uwonke ukuchaza iningi labantu elinesifiso sokuzimbandakanya kulempi. Iningi labantu elinobuqhawe, elingenabo ubugwala, elifuna ukuba yingxenye yalokhu kulwa phakathi kwamabutho amabili. Imbongi ikhetha igama elithi uyafisa ukuchaza ukulangazelela, ukuchaza ukuba nothando lokuba mdibimunye nalaba abalwayo. Umugqa wesishiyagalolunye, akuyona eyamanyamfokwe. Ngenhlanhla enkulu ababhali balichazile igama elithi eyamanyamfokwe, bathi lichaza amavaka, lichaza abantu abangamagwala bathuswa ubala. Umugqa wesishiyagalolunye, ngimi nowami umkhontshwana. Imbongi ikhethelela gama elithi ngimi ukugqamisa ukuthi ilibutho, iliviyo, nayo iyalwa kulempi. Ayisona isibukeli, ayisona isethameli, ayilona igwala, ayilona ivaka noma inyamfokwe, ayithuswa ubala. Balingani bami nane bafundi, silichazile igama elithi umkhontshwana ngenhla, kodwa umfundi uma esephendula lo mbuzo makabhale futhi alichaze okwesibili. Umugqa weshumi, ngimi nesami isihlangwana. Siyakubona ukuxhumana siqalo emgqeni wesishiyagalolunye nomugqa weshumi egameni elithi ngimi, eligqamisa ukuthi imbongi, ilibutho, iliviyo, ayilona igwala,
ayisona isibukeli. Imbongi ikhethe igama elithi isihlangwana. Isihlangwana yihawana nje okuyisikhumba esakhelwe ukuvika imkhonto. Imbongi ikhethe leli gama elithi isihlangwana ukugqamisa ukuthi empini amabutho ayazivikela. Lokho kuyingxenye yokuba liqhawe. Mugqa we-11. Seyigwaza bukhoma manje. Imbongi ikhethe lela gama elithi seyigwaza ukuchaza ukuhlaba, ukuchaza ukubhuqeka ngento ecijile emzimbeni, ukuchaza ukuhlaba nokubhuqeka umkhonto emzimbeni wesitha sakho. Leli gama elithi bukhoma imbongi ilikhethele ukuchaza into eseduze nawe. Ake sigoqe, sifinqe, sisonge ibinza lesibili. Kulempi abantu balimala ngendlela exakile, bophela ngaphakathi. Nanoma kunjalo, abantu abajivazeki, kodwa bafuna ukuqhubeka phambili, ukugqamisa ukuthi bangamaqhawe, bayafisa ukuyilwa lempi, yize kulinyalwa ngalolu hlobo. Lokho kugqamisa ukuthi laba bantu abangamabutho abawona amagwala, abesabi, abanalo uvalo entanyeni njengexoxo. Bonke bayingxenye yalempi, balindile, bazimisele. Isiphakiwe impi, akusekho ukuphindela emuva. Ukuxhumana siqalo okutholakala egameni elithi ngimi kugqamisa ubuqhawe bembongi. Kugqamisa ukuthi imbongi nayo iyabuthwa, yaba yiviyo, nayo izimisele ukubhekana nalempi ephambi kwayo. Ihlome izingovolo, iphethe umkhonto wayo kanye nehawu layo. Ilindele ukugwaza ngisho kwasani okuseduze kwayo. Yingakho nje imbongi isithi isigwazana bukhoma, ukugqamisa ikhono lokulwa elingekhona ukuciba, elichaza ukuthi umuntu usondele eduze kwakhe, umgwaze ngomkhonto elapha eduze kwakho. Ungamuphonsi umkhonto ngale, kodwa ube uthi ulwa nomuntu. Ukuphonsa nokujikijela umkhonto kwakubizwa ngokuthiwa ukuciba. Ibinza lesithathu, umugqa we-12. Amavakambambulula. Igama elithi yivaka silichazile, lichaza inyamfokwe, lichaza igwala. Amagama alandela lapha athi ambambulula ayisimo sokukhuluma, ukumba umbulula, ukubaleka. Amagwala ayabaleka ngoba anovalo, ngoba ayesaba. Umugqa we-13. Kunamuhla kubusa ukuzisola. Ngicabanga ukuthi lo mugqa lo uyazichaza, awudingeki oniwa. Umugqa olandelayo owe-14 ufundeka ngalolu hlobo. Ngokwesaba ukugadla kulempi. Igama elithi ngokwesaba imbongi ilikhethele ukuchaza ukuba novalo. Igama elithi ukugadla likhethwe ngoba lichaza ukushaya. Nanoma ingekho injambamenti kule migqa emithathu engiqeda ukuyifunda, kodwa kukhona ukuthelelana. La ngale migqa yomithathu imbongi ithi amavaka ayesaba, ayabaleka, awalwi. Nokho-ke aseyazisola ngokusaba kwawo,
ukuba abe yingxenye yalempi. Umugqa we-15 ungebizelwe muntu kulempi. Lo mugqa ugqamisa ukuthi kufanele ubuqhawe busuke ngaphakathi kuwena. Akekho ozokumema, akekho ozokumemeza, akekho oyokuqhweba athi sondela ube yingxenye. Makusuke kuwe ngaphakathi, bakusuke ekutheni uliqhawe, uzimisele ukubhekana nempi. Umugqa we-16 mfowethu, yilwa lempi. Lo mugqa ugqamisa ukugqugquzela, weseke omunye umuntu. Ngakho-ke la imbongi khona loyo emgqugquzelayo ukuba angesabi, ukuba asondele naye, ukuba abe liqhawe naye, abe mdibimunye kule ngxabano phakathi kwamaqembu amabili. Ake sigoqe sisonge ibinza lesi-3. Imbongi ithi, amagwala ayabaleka ashiye isithunzi sawo, kodwa ekubalekeni kwawo ayazisola. Ukuzisola kuqhamuka ekutheni asenikezwe igama elinesici elithi angamavaka. Ngokucabanga kwami, ukuzisola kwawo kuhambisana nokuzenyeza ekutheni abantu bazosibuka kanjani, abantu bazothini. Imbongi iyala amavaka, iphinde iwagqugquzele. Iwayala ngokuthi ukuba yiqhawe empini, ukuba yisihlabane, isinqumo umuntu azithathela sona sokuthi namhlanje uyobulala asizile, akazufuna lutho oluyisitha phambi kwamehlo akhe. Ubagqugquzela ngokuthi akekho oyobaqhweba abameme, akekho oyobabiza, kodwa-ke lokho kuyokuba sekutheni bona bayafuna yini ukuba yingxenye yaleyo mpi. Imbongi igqugquzela ngokuba yethule isimo njengoba sinjalo. Phela uma imbongi ithi yilwa, isuke ichaza ukuthi kuyofanele batholane phezulu ngezikhwepha. Ubunzima bempi ayibufihli, ibubeka njengoba bunjalo. Sizoqhubeka nebinza lesi-4. Yilwa usenesikhathi. Lapha imbongi igqamisa ukuthi ofuna ukuba liqhawe kuyofanele ukuba asebenze kusakhanya, asebenzise ithuba anikezwe lona ukuze angaguquki kusasa athi uyazisola. Umugqa we-18 nami ngayilwa nganqoba. Igama elithi nganqoba likhethwe ukugqamisa ukuphumelela. Ngokusetshenziswa kwalelo gama elithi nganqoba, imbongi igqamisa ukugqugquzela abantu ukuba bazi, okokuqala, ukuthi ayikho into engapheli. Okwesibili, ukuthi ukhona umklomelo, umklomelo yimpumelelo. Umugqa we-19 yilwa imini nobusuku. Imbongi ikhethe igama elithi yilwa ukuchaza ukutholana phezulu ngezikhwepha. Imbongi yakhetha amagama amabili athi imini nobusuku ukugqamisa ukusetshenziswa kwesifenqo esibizwa ngokuthiwa i-oxymoron, esichaza ukuthi kusetshenziswe amagama amabili aphikisanayo ngokulandelana. Uma imbongi ithi imini nobusuku, ibichaza ukuthi yilwa ungaphezi, yilwa nsuku zonke
zikhathi zonke ungayekeli. Umugqa wama-20 noma izikhali zikusinda. Ngalo mugqa imbongi isikhumbuza ukuthi izikhali zakhiwa ngensimbi, insimbi iyasinda. Ngakho-ke kungenzeka ukuba kube nebutho noma amabutho ezwa sengathi ukuthwala izikhali usuke nazo ekhaya uqonde empini kungumthwalo onzima, kungumqansa. Yingakho nje imbongi isebenzise lo mugqa ukuba igqugquzele umfowabo, igqugquzele omunye oyibutho, igqugquzele amavaka. Umugqa wama-21 ungayeki ukugadla. Sichazile ngenhla igama elithi ukugadla lichaza ukushaya. Umugqa wama-22 khohlwa yimiyocu. Nalapha futhi imbongi igqugquzela umfowabo, igqugquzela ibutho, igqugquzela osabayo ukulwa ukuba angayinaki imiyocu noma izibazi zingamjivazi, zingamtheni amandla. Umugqa wama-23 khohlwa udumo. La imbongi ikhethe igama elithi udumo elichaza ukubaluleka, elichaza ukuba negama elikhulu. Ngalo mugqa imbongi izama ukutshela-ke manje labo abangamaqhawe asebedumile, abaziwayo ngobuqhawe babo, abaziwayo ngokuhlabana kwabo, abanqobi, ukuba nabo mabaqhubeke phela balwe, mabaqhubeke nempi. Impi ayiphelile isaqhubeka. Umugqa wama-24 yilwe lempi. Igama elithi yilwa sishilo ukuthi lisho ukutholana phezulu ngezikhwepha. Sasho ukuthi igama elithi impi lichaza ingxabano phakathi kwamaqembu amabili noma lichaza amabutho avivile. Mlingani wami nawe mfundi, hlala phansi-ke manje ugoqe, ufinqe umqondo osobala waleli binza. Usale kahle, uyathandwa.